Sanibonani wengane zakwethu, kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Kubingelela yena uMathindi wacebisa intombi zimqomela amehlaka, abanye baqomela imali. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la, ngicela ukuthi ushare, uphinde ucomment, usubscribe, ukhulume nakho konke. Kanti namhlanje sifisa ukuthi sikubonise uhlelo lomngcwabo-ke wakhe-ke umama kaMthandeni. Kanti amazwi lawa omndeni awugcina lawo nakuyiwona ayobuyisa ithemba kuyena-ke. Singakhohlwa futhi laphana ukukhumbula ukuthi umama Mthandeni bekade ebhaliswe ngaphansi kwamathole funeral service. Sijabulela nje ukuthi nebhizinisi labantu abamnyama likhona liyakhona ukuthi libe professional. Kanti amazwi-ke akhe umama Mthandeni ovaliswe ngawo laphana uJohn 11:25 lapho khona-ke ethi mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila. May her soul rest in peace, Jesus name, amen. Lapho khona-ke amazwi awadluliselwe umndeni wakwabo kaManqele kanye namathole funeral service. Sijabula kakhulu ngane zakwethu ukuthi sihambile uhambo njengoba sesifika ngasekuphetheni kwalo njengamanje lokufihla-ke umama walo igcokama. Siyafisa ukuthi-ke siduduze nathi umndeni wakaManqele, singagcini ngokududuza la mafonini, kodwa-ke aba namandla okufinyelela khona bafinyelele ngeziqu zabo ukuze-ke noMthandeni ezizwe ewumuntu obalulekile. Kanti-ke umama kaMthandeni amagama akhe aphelele neminyaka yakhe ifundeka kanje: uHappiness bekwaphi Shandu, kanti-ke wazalwa ngeyi-15 zayo inyanga ka-6 ngo-1950 njengoba ezowadlula ngomhla ka-4 enyangeni ka-10 kunyaka ka-2022. Right, ngane wethu, ngabe usuku lakho lokuqala la, mina ngifisa ukwanda kakhulu kodwa ngifisa ukuthi usubscribe, ushare, uphinde ucommente. Kanti futhi-ke sokusherela zonke iy'nkulumo noma-ke uhlelo lomngcwabo obelukhona nokuthi-ke umngcwabo ohambe kanjani. Wena nje mina ngithi hlala la ngikuhlabela indaba ukuze-ke ungeke uze uyisole nhlobo. Ukhumbula ukuthi nje befihlwa namhlanje sikhona soba ingxenye ukuze yonke into yakho ihambe phambili, yonke into yakho oyifisayo ukwazi ukuthi uyibone emndenini wakaManqele. Kanti-ke igcokama libe selidlulisa amazwi lithi-ke liyafisa ukuthi umama walo afihlwe ngesizotha njengomama ozele izinsizwa ezihloniphekile nezihlonishwayo umhlaba wonke. Amazwi lawo abe esewasho ekugcineni kwakho konke emva kokuba-ke esevalisile kumama wakhe. Kanti-ke namhlanje ngoba efihlwa, siyafisa ukuthi-ke simfihle kahle umama wakhe uManqele. Lapha-ke siphinde sithi dudu emndenini wakaManqele. Ngane wethu, ngiyangicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ukuze uzothola zonke ehamba phambili. Njengamanje ngeyi-30 inkundla ube nosuku oluhle.